Aboda sesiyagoduka manje kubukini ngabe usuyocollect imali yakho ndoda. Hawu. Imali yani manje? Lobo uzoyinika usisi wakho nje for ukuboneni. Oh, kodwa kwaleyo mali bengizoyithola ngizwile ndoda. Ya mfethu, vele kunjalo bra wami mfethu imali uyithola kanzima. Ngiyakuzwa mfethu. Kona ngiyayidinga imali mfethu ngifuna ukulungisa ifoni yami phela. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele ngenze noma yini. Ibunyosi mfethu. Enza noma yini for imali mfethu, imali ndoda baba ayibhaliwe ukuthi ithathephi. Ya mfethu ayibhaliwe kodwa ngeke mfethu mina ngiyakubonga lokho okutetenyelwe ingane mfethu. Hayibonyosi mfethu, ayi wena kushuthi awuyifuni ngempela ke imali wena. Abo mina ukuba ungivimbange ekseni, bengizwa kuyigadi enganyakeni ndoda bese ngilinda into zami entambama. Hayi wena ububheda wena mfethu. Ngiyacabanga nje mfethu amahloni kumina ingqondo yami ibhizi loyitetenyelwe ingane. Nyosi mfethu, amahloni awasebenzi mfethu. Abo mina mfethu bengeke ngize ngibe namahloni mina ngoba bengazi ukuthi ngizobe ngifuna imali. Hayi sikhoba mfethu noma kuthi uyayidinga mfethu imali ubocabangela isithunzi sakho ndoda. Isithunzi sami nyosi mfethu sizongenzelana isithunzi mfethu. Sizongiphi imali? Cha mfethu ngesikuphi imali kodwa sizokwenza uhlonipheke ebantwini. Hlonipheke kanjani nyosi mfethu ngingenamali mfethu. Yabo mina ingakho bengithi mina mfethu yabo maphela lo nyalo ngoba yiphanda mfethu ngiyonza noma yini babe umsebenzi. Hayi bosikhoba uzokwenza noma yini? Qonda ukuthini uzokwenza noma yini? Qonde ukuthi mfethu ngizokwenza noma yini ezoqhamuka mfethu. Yabo methi umuntu mfethu ucanga ngemgundela iceke, ngemgundela iceke. Methi ucanga ngemcenteni ingadi mfethu ngemcenteni ingadi. Methi ufuna mfethu ngiyomashela ingubo ngizomashela ingubo baba. Hayi sikhoba mfethu ngekulunge mfethu ukuthi uphume esikoleni mfethu usushizile kangaka. Kuzoba ngathi uhlulwe impilo manje. Hawunyosi mfethu, vele sihlulile nje thina impilo mfethu. Asihlule kufika high school baba. Hayibo, muthi sisihlulile ubala nami impho lapha. Ndoda mfethu ngiyakubala lapho sihlulile impilo thina mfethu. Sanibona. Sure mfethu hamba kanjani? Sharp. Hayi ngisathi omunye umalume ngale. Uthe ngicela wedwa phakathi kwenu. Uthe umcelelo wedwa wethu? Yebo. Ukephi bafa? Ungagrade 6. Hayi okay mfethu. Sure nyosi mfethu awuhambe phela mfethu ekulomjida lo mfethu. Sikhoba mfethu yazi ngiphiswe kanjani mfethu ngicela uhambe wena mfethu mina ngisafuna ukuya toilet. Hawu nyosi mfethu. Hayi ngicela nkabama uhambe mfethu. Hayi ngeke ndodana uyixoku wena hayi. Ngikushubile. Esicutha bese. Sure mfethu. Sithi indaba yala maphoyisa. Angazi mfethu angazi. Inkinga phela le. Inkinga impela mfethu. Namhlanje mfethu ngishwana igazi mfethu yazi. Hayi ngempela. Mfethu. Ingeke ndoda kwazi. Mhlawumbe khona ukuqhathile kulaba bafana. Mfethu awukho nopotsho esikoleni ngeke ngiphume upotsho ngigoduwe mfethu yazi. Hey plazi awukho. Yazini? Mina ngihambi ngobabuza abafana. Oba labo bafana lapha. Hawu uRoto noPopayi. Hawu. Wayiculile abantu bafana nto mfethu. Wayiculile mfethu. Hayi babeculanga ngibacabange nje mina into enjalo. uRoto pho mfethu, uRoto. Mfethu uyakhuluma uyamjida mfethu showcase uyiculile leyo nto. Plazi uRoto. Engeke mina ngihambe ngiyobabuza. Ngizobuya ngikutshela ukuthi kubathini. Mfethu yawuye mfethu uwezwe ukuthi baphendula kanjani mfethu. Ya mfethu ngiyabuya manje yes. Okay nkaba ngizobona ngawe. Sure Popayi. Sure. Sure ngizothatha ubiza amaphoyisa sithini senzeni? Hayi bengenzanga lutho mina. Hawu pho bekubizelana? Befuna ngibuza ngale ndaba lesibhamu mfethu ukuthi ngabona nesikhathi kuvalwa izikole. Oh, manje wathini ke wena? Hawu, ngithe ngibonanga lutho mina. Hawu, uqambeleni manje mangabe ungabatshela nganiqiniso. Iqiniso libi manje. Hawu fanele ukuthi kwenzakalani phela isikhathi kuvalwa izikole. Hayi bengibonanga lutho nje. Hawu ubona kanjani manje wena? Kahle nami ngeze ngendaba ukuthi kwenzakalani mfethu. Hawu, wawuke kanti wena? Angiseklasini mina futhi ngalolu suku ngangilele ngangilambile. Oh, hayi ngiyakuzwa ke. Manje usho kuba ukhona bozobatshela iqiniso? Cha. Hawu ngobani? Amuhlangana nendaba zabantu mina. Awufani wami, ufune umfana onjalo ke. Wayigeza inhliziyo yami ndabuko. Ngayigeza ngani manje? Afethu ngalento ayishoyo mfethu. Yabo phela mfethu akufuneki umfana ohambe efaka ikhala lakhe nomngephi la engahlangene khona. Baba, umhlaba uyahlonishwa, kumele uhambe efaka ikhala lakho la engahlangene khona. Arawazi uzofa ngempela mfethu. Abafana badubula la ngaphandle. Hayi ngiyakuzwa. Ya, so nje sengichaza isenzo sakho mfethu. Ubambe lapho ndabuko. Ayikhululeke. Sure. Hey ndoda kuyaphileka. Yebo mfethu kuyaphileka. Hayi sikhona. Uyazi la ngidinga usizo lakho lincane angazi noma ungakwazi nokuthi ungisize ngalo.
Mhlawumbe sengawu sizulu kanjani lona ngapha mina ngeke angikazi ngibe necala. Hayi akuyona into embi. Kahle kahle ngidinga ukwazi ukuthi wawukhona lesikoleni kade kuvalwe izikole. Hayi ngangikhona khona la esikoleni. Oh, kushuthi wabona yonke into eyenzeka esikoleni ngalolu suku. Inkinga ukuthi kuningi okwenzeka khona la esikoleni. Mhlawumbe ngisho ukuthi kukhona engakubona, mhlawumbe kukhona engakubonanga. Oh, ima-ke ayikho into enesibhamu phakathi. Oh hayi, phela kwachama indoda lapha kwacishe kwafa ababhemi kabi lapha. Oh, ima-ke. Manje isibhamu lesi esasiphethwe lapho kwakuyisibhamu sangempela noma ithoyizi. Yabo njengoba ngisho njengoba kwachama lo mfana loya, kwakuyisibhamu sangempela lesa. Kwabaleka ngisho useyimbala akekho wasala lapha. Alright. Hayibo. Fane yes. Ima-ke uthe ufunda phi? Uba igama lakho? Igama hayi. Razo, imake mina wena Razo awusangiboni kanti? Ngikubona ngikwaze lapha manje wendoda. Hayibo. Razo, mina ngafika la Razo wena wawufunda grade 7. Mina ngifika la esikoleni. Hayi mina angikwazi wena ufunda ba. Oh, ngangisazoqala iclass lami lokuqala lesikoleni grade R. Ima kwendoda. Mina mengangifunda ugrade 7, wena pho ufuna lesikoleni kwa wena kumele ngabe soqede no matric. Ngeke Razo bengisacela sithi ukuthi shwi kancane lapha Razo sibambekile kona kufananga Hayi alright, hayi ungakhululeka ndoda. Hayi. Ayibonane. Hayi ngiyabonga mfethu. Hayi alright sure. Ngimtshelile uGasi ukuthi lesibhamu lesi esangempela. Aboda sesiyagoduka manje kubukini ngabe usuyocollect imali yakho ndoda. Imali yani manje? Dinangwe, ubani lo mlisa manje ongikhuthuzayo la esangweni? Ngokuhamba nje kancane Dinangwe, nina senisala nishintsha imithetho la, niqasha abantu ngaphandle ukuthi nisazise. Okungicika tu lo mlisa uthathiwe isalama. Uthe ngeke ngikwazi ukungena nalo la ngaphakathi Dinangwe, ngoba lisikhali lifana nesikhali. Ngingakanani kulomfana mina Dinangwe? Ngingakanani ukuthi ngakhuthuza umfana omncane kanje? Lo mfana mncane usagqoka iphempasi, unuka inapukeni phu Dinangwe. Cha ungixolele sihlala angihleki ngoba ngihleka sengihlekisa ukuthi uselithathelani ke manje iwisa lakho kodwa ke angixolise kakhulu kuloso simo sesithe sakwehlakalele esangweni sibe nephutha kakhulu umfana kwakufanele simazise siphinde futhi nawe sikwazise ngokuguquguquka kohlelo lwalesikoleni bengithi ke kodwa ke uprincipal ukwazisile since ekhona sekumsebenzi wakhe lo Katsheni awumi indaba zabantu abalwayo lapha basilwisayo emasangweni niyaphila kodwa ngabe ningahle savakashela kuwena namhlanje Hayi makukhona ushintsho Dinangwe nisazise njengesigungu sazise Dinangwe hayi ngasempilweni ke Dinangwe siyaphila singezwe kunina nathi siyaphila impela hayi sidlala kona nje ukuthi hey seninqabile madoda ninqabile anibonakali ngisho nangenkani hayi lutho angindubile Dinangwe bengingekho ngingapha emakhaya ngithe ngingazelele Dinangwe kwangena ucingo oluvela ngapha emakhaya bangitshela ukuthi imfuyo yami ayiphilile ngase ngathi ake ngiphuthume khonayo ngiyoyibonela mina mathuba Dinangwe manje ngithi ngiyafika bheka imfuyo yami ayigula inalutho yilaba bafana Dinangwe abanaso isandla kwimfuyo Dinangwe kodwa ngamtshela umqhuntsana ngathi laba bafana bakhe angibathembi ngangifuna mina ukuyithathela umfana lembumbulu ayoqhubeka angilusele le emakhaya Dinangwe ngoba yabo manje sibayeni sami sekugingqike 3 zinti Dinangwe 3 weinkomo isibaya sonke phela leso Dinangwe kodwa okuhle kunako konke ke sengukulungisileke lokho Dinangwe sekufana nje nomlando Dinangwe sekuyinganekwane
Iy'nkomo ey'ntathu Gatsheni. Hey ngiyazwelana nawe ndoda. Hey. Kusho ukuthi ifriji alikwazi ngisho ukuphefumula, alidumi inhlobo, lithuli ligcwele inyama. Awodwa mfowethu. Hayi ayikho-ke inkinga siyajabula kakhulu ukukubona futhi nokuzwa ukuthi isimo othe wasambela emakhaya sesilungisekile. Hayi ake sihlabele mgame ke Dinangwe ngoba nami ngaba ngingakabuyi ukuthi kungena ucingo futhi oluvela ngapha eMbumbulu. Bangitshela ukuthi lesikoleni Dinangwe senijahana ngezibhamu Dinangwe inhlamvu seyidlula phezulu indiza phezulu emoyeni Dinangwe bheka. Kwenzakalani Dinangwe? Hey ibhamu no hayi. Wena sihlalo ngicathi abantu nje bakhe ihaba. Ngamaphoyisa nje amabili ayibhorekele sebengazi bakhale kanje. Into encane kakhulu leyo Gatsheni. Asingakhaleli ubisi selichithekile. Into encane leya. Into encane Dinangwe. Njengoba kuthiwa nje lesikoleni kwakugcwele amaphoyisa kundiza ngisho amabhano oyiphezulu Dinangwe bheka. Wena uzoyibiza ngento encane loyo. Akugcini lapho Dinangwe. Kuthiwa khona ingane eyayimoshela. Kwase kuvala iphunga lesitamkoko sonke isikole lesi. Hayi ngisho isitamkoko Dinangwe, izitamkoko. Khuluma iqiniso Dinangwe, yini lo yifihlayo kwenzakalani? Gatsheni. Into encane kakhulu leyo. Njengoba ngisho, amaphoyisa amabili ayebhorekele engazi ukuthi azokwenzani. Aloke ebhizi intante ephume ngena lesikoleni. Kodwa ke leyo nto isiyakhulunywa yadlula. Ungabusakhathazeka nje ngayo. Manje ufuna ungitshela ukuthi Dinangwe amaphoyisa avuka eksena emsebenzini epolice station asayina iwarrant yokuthi siyobhorekela kaGwegwe namhlanje. Izikole ziningi kanje leMbumbulu Dinangwe. Hayibo Dinangwe. Musu ungifihlela khuluma Dinangwe kwenzakalani silungisa inkinga. Wesihlalo. Cela ungilalele kahle Gatsheni. Ngenkulu intobeko nenhlonipho le. Akukho engekufihlayo futhi akukho engizokukhuluma. Ngifuna wazi ukuthi mina abantu wafike ngikhulume nabo sengakhuluma nabo. Ngakhuluma noprincipal, ngakhuluma nawo lawo maphoyisa. Ngakhuluma even ngisho nanomhloli. So mawukuthi wena unabantu ofisa ukukhuluma nabo, ungahamba uyokhuluma nabo. Ukhona umhlongo lapha eofisini lakho. Angazi noma ukhona noma akekho yini. Hayi phela ngilwe Dinangwe bengibuza nje ngomoya ophansi. Hayi, noma ngathi ubulu. Ilwa futhi. Ilwa Gatsheni ngibona. Phela Gatsheni usuyikhehla manje. Futhi ke neqakatha lakho lelo jwayele ukuliphatha liselele esangweni. Ngeke ungenze lutho. Gatsheni, ngicela ukuthi mina ngiphuthume nje eklasini. Ngiyofundisa abafundi yini ngazi ukuthi bayabhubha. Wena mawufuna izinto ubhorekile, phindela le emakhaya. Uhambe uyomithisa inkomo zakho ngomjovo. Nami ngisahamba ngisaya eklasini. Ngiyomithisa abafundi ngemfundo. Hawu. Kanti unjani lo muntu? Kodwa ngiyasola ukuthi khona kufihlayo. Ayikho yonke nje lento ayikhulumayo. Hayi, ngoba uthi angiyomithisa izinkomo zami ke ngomjovo, kulungile ngihambe kuyimithisa. Kodwa iqiniso liyovela. Sure mfethu Popa hamba kahle. Hamba kahle lapho. Hayi ku right mfethu. Yazi konke ngifuna ukubuza yona la. Yini leyo ufuna ngibuza yona? Mfethu ade ngibizwa amaphoyisa ngithi mina izolo. Befuna ungibuza indaba yesibhamu, ngabatshela mina ukuthi hayi isibhamu ngisibonisa ngempela. Manje ngibone ebiza wena namhlanje. Bethini kwena? Hayi nami mfethu bezongibuza wona leyo ndaba lesibhamu. Hayibo. Wathini wena? Ayi ngithanga ngazi mfethu ngibonanga lutho. Awubonanga lutho ngempela? Ya mfethu ayikho into ebengizoyisho ngoba vele ngibonanga lutho ngempela. Okay, for sure. Sure. Sabona but ngicela ukubuza akazi lo let's go all in. Ngiyaxolisa bhuti wami ngiyahleka mina ngeke ngikwazi hayi singamani uNkulunkulu angijezise ngeke ngiyahleka hayi uzongikhasa nenza hayibo
Namakhekhe bhuti ngeke. Sengamane uNkulunkulu angijezise ngeke. Hayi kuyaxoxa. Awu nkabi yami, yazi bengayitshela ukuthi ngizokufica la mina mfethu. Ya mfethu ngibona ukuthi ayikulindeli la ngingakushiyi. Hayi, wenze kahle nkabi yami. Sesesambani. Ya mfethu manje awusho uba lo mjito bekubizile ngale. Ilo mjida lo umbeje, mkhumbula umbeje lesafika lesikoleni eFulkre 7. Mbeje. Hayibo. Usho umbeje lo seyiphoyisa manje? Ya yena mfethu bengibizwe uyena mfethu. Indaba ufunani? Bese ngibuza mfethu ngeindaba zezibhamu mfethu nonqubeko nophilana. Ha. Hayibo. Manje utheni ke wena? Oh mfethu. Ngimchazele ngakubona phela mina. Awufethu wamkhavele sho umkhavele usicutha. Hayi baba bengeke nje ngize ngimkhavele mina usicutha ndoda yamadoda ayipheli. Mina ngisane grash nalo wamjida lo. Hayi sikhova akushiyo ukuthi igrudge. Kuthiwa igrash. Hawu nyosi mfethu kanti mina ngitheni mina? Uthe igrash. Hawu nawe nje usho njalo. Ngithe igrash. Hayibo. Ngithe igrudge. Ya ngithe igrudge. Hey nyosi mfethu angithi uyabona ukuthi siyahlula lento esingisi. Asiyeke nje lento le futhi asihambe ndavethe asiyidomo. Sho mfethu Rod. Akuhamba kahle lapho? Ngihamba kahle. Sho mfethu. Yazi konke ngifuna ukubuza yona la. Yini le? Mfethu ayithathe ngibizwa amaphoyisa lapha. Angibuza indaba yesibhamu. Ngabatshela mina ukuthi isibhamu sangampela. Manje ngibone biza wena. Ufika wathini wena? Hawu, ngibatshelile isibhamu sangempela. Hayi bufethu ngempela. Yazi nawe batshelile. So indaba mina bengameli ngibatshele. Batshelile. Okay mfethu. Cutha bafu. Sure. Sala naye. Lo munye noma lo muthi. Munye. Oh akhona saya khona uyabuya. Mancane mfethu. Nginenkinga eningi mfethu. Manje ngeke ngikwazi ukuthi ngilalele mfethu cowuye sekhona isikhukhula vele uhambe mfethu. Mina bebe Uthi wenzani? bebe Khathi mfethu. Stick yafana ungayiphini into esho mfethu. Ngeke ngikuzwe. Uce uhambe mfethu ubuye sekhona isikhukhula omncane. Yafana ungayiphini into esho mfethu. Ngeke ngikuzwe. Uce uhambe mfethu ubuye sekhona isikhukhula omncane. Ingayiningi yo. Iwe ntombi ngikuthando